Uthi uyalibona uTshathugodo iphutha lakhe. Nginibingeleleke ngiphinde futhi nginemukele namhlanje la ngaphansi kweAyandaStk Media. Igama lami nguAyanda ngusabela ngwakamhlongo. Enkabeni nesifundazwe saKwaZulu-Natal lapha engiqhamuka khona phansi eMsinga. Ngicela ukuthatha leli thuba leli ngibonge kakhulu kibo bonke abantu asebe subscribeile ngaphansi kwe-YouTube channel yethu. Uma ukuthi ubungasubscribe kuze kube namhlanje siyacela ukuthi wenze okulungile kanjalo nokufanele usubscribe ulike ushare futhi ushare umndeni wakho kanjalo nalapha emagroupini kamskandi. Ungakhohlwa futhi ukusilandela enkundleni yokuxhumana uInstagram ku@AyandaStk bese uthi kuFacebook ikhasi le_AyandaStk_ media. Kodwa uyalivuma noma ulibonileke iphutha lakhe akalenza ngesikhathi ekhomenta kwenye yamapost ekade postwe uKhuzane ayilaya kade khona ebeke uhlu lengoma ezanqamla unyaka kusukela ngo1999 mangaphazami. uTshathugodo lapho waphawula wakuveza ukuthi cha ngo2005 kwakufanele kuboshwe nomuntu ekhala onqamla unyaka ngaleya ngoma yakhe eyayithi ngafela ubala. Kodwa ke abaphathi boKhozi Fm bathatha isinqumo sokuthi kube imali yakhe ngoba kwakungakaze kwenzeke lokho. Leyo nto ke yamshiya ke esenkingeni kakhulu njengoba sazi ukuthi kwasemoyeni akasezwakali kuyimanje. Kodwa ke uTshathugodo izolo silale ephawulile noma ke epostile lapha na ku Facebook wakhe washo ukuthi cha uyaxolisa kakhulu kubathandi bomculo kamskandi futhi ukubonile ukuthi ubonile umngozi obuza nokuvele nje ucomment noma uvele upost enkundleni zokuxhumana nokuvele ukhulume noma kanjani. Wathi uyaxolisa kubalandeli bomculo akagcina ebekhuluma kabi noma behilizisana ngamazwi khona lapha na ke ku-Facebook. Wayesethi uyaxolisa kakhulu futhi nakoshwi nomuntu ekhala kanjalo nemalaika. Wayesethi yena umsebenzi wakhe ukuthi esakaze nothi ukuthi ebe usomlomo we-eSABC. Uxolisa kakhulu eSABC wasexolisa kanjalo nasoKhozi Fm ngombiko wesokwe 10 wayizolo iphephandaba lesilungu libese likubeka selithi uTshathugodo ukwi-suspension usamisiwe emsebenzini uyozezwakala emoyeni ukuphela kwenyanga ezayo unyanga kaNdasa okumashi. Abantu abaningi ke bebefisa ukuthi uTshathugodo ebuyele emsebenzini noma ebuyele emsakazweni. Bebefisa ukuthi inkosi yabasakazi ibuyele lapha neke emsebenzini nongizwe naye lo esazi ukuthi abazwani kahlehle. Kodwa naye ke ube semfisela uTshathugodo ukuthi engathi engaphindela emsakazweni engaxoshwa bakithi. Abantu abaningi bayivezile imbono yabo ngazo zonke lezi zinto lezi nabanye bebehlezi bemkhuza. Thina siyafisa ukuzwa lapho ngakuya lapho ngasekhaya ukuthi wena ucabangani mayelana nodaba lolu. Ake simshayele izandla simbongele uTshathugodo njengendoda nomsakazi ohlakaniphe kakhulu uzehlisile futhi wazithoba waxolisa ebantwini. Siyafisa ukuthi wena ukhulume nathi lapho kwi-comment section yethu ngalo lolu daba esikhuluma ngalo namhlanje uveze nawo umbono wakho. Ngale kwalokho ke ungakhohlwa futhi sicezelele ukuthi ulandele enkundleni zokuxhumana uFacebook AyandaStk_ media bese uthi lapha na ke ku-Instagram @AyandaStk. Siyabonga kakhulu ngenza kwethu kuze kube futhi nangokulandelayo.